Kanti Sekusele uzogadla qala phakathi kwakhe lapha-ke uNgizwe umlando wamfowamchunu uPresident of the Bhinqa Nation kanye naye-ke lapha-ke umholi weqembu le-EFF uJulius Malema. Lokhu kuze emveni kokuba kunokugudlana kwabo okusey'nkundleni zokuxhumana noSekusele kancane ukuthi babambane ngezandla. Lokhu kuze emveni kokuba kube nenkulumo esabalala ezinkundleni zokuxhumana ya-President of the Bhinqa Nation uNgizwe umlando wamfowamchunu lapho khona begudla khona uMalema nalapho khona uMalema bese ephendula khona. Kanti-ke uNgizwe umlando wamchunu bese enqumela uMalema ugwayekatiki ukuthi ngomhla ka-10 February Moses Mabhida uyongena efile akakwazi ukuthi engenza lento ayenzile. Nokuzwakala ngazuthi-ke inkulumo yakhe ibe yindana kakhulu lapho khona ekhipha izimfihlo ngoMalema. Mbuli Sithithi TV sakubingelela, ungakhohlwa ukuncofoza subscribe button ukuze sikwethulela zonke esingenayo. Kanti nyamanje thokozela ivideo sicaphune ezinkundleni zokuxhumana yamengameli wamabhinqa enqumela uMalema ugwayekatiki. Iqiniso ngiyalazi engakhuluma futhi mina ngiyakwazi ukufela umuntu, ngiyakwazi ukuyimela into yami. Ngithi mina ngiyakhala njengamanje ngithi isiphetho senkulumo yami uJulius Malema ngomhla ka-10 February 2024 uyongena ngifile ngeke ngalibeke kwanoma shesha shiti stadium uya kwenye indawo ubonduze njani uthi uyongena ngifile eMabhida. Usho mina uPresident of the Bhinqa Nation awukwazi uzothimisela iplate lami ngidla uPresident wamabhinqa edla ekelokho phakathi lokho kwena ngithi kwaso ukhahlela iplate lami ngidla bese uthi usopolitiki bese uthi umuntu bese uthi umuholi bese uthi ubaba ushika uye ku press conference yotsana uthi mina ngihlezi kwisithe toilet lutho siyakhala manje khale thank you Mr. President.